khanje kubekwa amatshe kuvinjwa abaholi uma beyosebenza? Hayi mina niyabayeka lokhu njana unyawo nokhonzeni. Niyabayeka nje ninolundi ni-majority. Kumele ngabe nibancisha umoya ukuphefumula if kumele nibashaye in a meeting because bayi-minority. Yes, true. Uyabona umkhonyovu ebaquluseni uyawuza umoya ukuthi uphakathi kwezizinda sakhe uma usebaquluseni. And thina asiyisebenzisi leyo approach la esine-majority khona. Yabona uma bezomisa uDubazane emgwaqweni bamblokhe ngamatshe bamdonse ngamajazi bekumele usuke iforce yethu iye la kuyogcotshwa khona. So kuthiwa George Mundlongela kuphuma impama kuphuma isibhakela bathuke bafokofisa. Angeke ngiyakhumbula ukuthi ngangibenza njani uma ngizogcoba. Yebo. One man ngingedwa. Manje ngibona sazathi naye uShenge noDubazana babuye babe too soft. Cha, ulapho-ke bhuti, mina ngicela ukuthi wena utshela uShenge ezuhlalo wesinye ukuthi Shenge uma kuyogcotshwa amaziko mobilizani igenge yethu. Mina bengiphuma nemoto yami Maphisi uyazi ngilayishe ngingafuni epetrol. Ngenkathi ngeke ngithi Maphisi akunawo petrol ngizokuza uthi wena hayi sis ngizokufakela omncane. Ngidrive ngilayisha abantu sihambe siye lapho kugcotshwa khona. Njengamanje uma kugcotshwa amaziko asitshelwa thina siqhamuka sesekade sekuliwa kade sekwenzakala ukuthi nokuthi bekugcotshwa kuphi. Ababike ku-NEC. Abasibikele thina basinayi ukuthi sina sifuna ukuhamba sitsheleni. Mina nje bethi uma ngifika lapha ngithiwa bekunomsindo uma ngaqhamuka ngazi ngifike ngihlinele umuntu okhuluma le ngimthathe ngimbhekisele njengamanje yabona nje I think last month one of our comrade wethu ufike walo lapha kwatrenda all over sathu wayibona labantu bethi bukani sebelwa bodwa manje sithi bekuphunywapi bekogcotshwa iziko bese ngatshelwa ngani yabo hayi ngikhulume noShenge but nje olundi nina nizoyi-outnumberisha ngabantu enibehlulayo. Yes. Enibehlula kube sazathi niyabesaba abaningi i-coordination. Unyawo nokhonza nje into uyabona bese nosinothe muntu. Nonhlonipho. Nanti into efunakalayo ukuthi yabona ipolitiki yethu manje angazi kwenziwa yini. Bengithi kuzoba ngcono but seemingly kodwa ke vele what can you expect from umkhonyovu? Ngiyabonga. When he hates you nisathi uzenza umngani wakhe. Yes. Deal with you decisive. Ngizokhuluma kodwa noShenge ukuthi akaza abasitshele yabo nje webafo mina sengiyengibona nje sengibona kuma social media angenelele esitshela ukuthi cha sogcoba endaweni ethile asinindaba asifake petrol uma basifake soqhubeka sihamba wabehlala esihamba yabona akekho umuntu ongaphandle uzosiza kuyo. This is local politics idinga nina. Yes. Ngoba umpembu uzothi ngisho ukuthi mina ngizosusa amathi uqinisile futhi uyabona Lindi unezimpo ongayilwelwa abantu kwesinye isigaba kunezimpo omele uyilwele wena. Yebo. Zifonde uyilwele uyabona nje mina akekho umuntu odlalela kimi. Uyabona ngerali yasele izolo. Yasenqudu. Ukhuluma bonke abantu akekho umuntu okhuluma ngami ngade ngiphethe uhlelo. Ngeke futhi ata udolwe edwedweni. Mina sengifundisa abantu ukuthi waqondana nami ngibhekana nawe ngo. Ngisho ngathuba. Haw. Ilungise nje bafethu le tholana nani. Cha bonje wamaphisi ukuthi sitholane kahle. Nanokuthi bebeke into zabe emaceleni nabo yazi ade ngibatshela ngithi mina yazi guys singakhuluma yazi le genge le ngaleceleni indlela esupportana ngayo indlela emelana ngayo thina kuyasihlula ngisho ungazama mina bengilesha ama comrade ebe more than 8 emotweni yami ibincane ngiwe ngivuka kodwa nje kuyasihlula ukubambisana mina ngisasa fanele kwenziwe njalo. Hayi no akenzame ngizozama ukukhuluma noShenge. Awuzame na ukukhuluma noShenge and okunye Maphisi awuzame na ukuthi ke uthi Shenge ake sihlangane nje mina ngizobajuta okhombe lesihlangana nabo ngizobafonela mina abanye
uze Olundi sibone sihlangana kiphi indawo sihlangane cha madoda si-expect ukuthi akube u-1 no-2 no-3 if kunento eningaboni ngaso lingela asiyilungiseni kanje because into ithi mina nje I will never ever betray umntwana wakaphinda angene I will never betray umphembe ngento engenalutho ngantshela seqansi mina ngamane kuthiwa ngiyalamba ngiyaxoshwa emsebenzini then ukuthi nalamuhla kungithengela uyikipa mina ngalo baba akekho wangibona